Uyazi ukuthi mina nawe saba nesivumelwano sokuthi hhayi ingane. Hayibo. Ngeke ngeke chunu lami ngeke. Uwe kokuqala owungidonsela emahlathini. Wokuqala ke nje. Silana ke manje. Akusekho phela ukubuyela emuva manje. Baba, ngikholelwa ingane yakhe. Umzukulu wakho. Okusho ukuthi uwena imbangela nesizathu esenza ukuthi indodana yami ihambele ekhaya ingafalelisanga. Cha, Ntombazane, njengamanje ngithi sukuma uhambe. Baba, Ngithi manje, hayi nini, suka ekhaya. Ungihlukumezile. Ubukisile ngami. Ucabanga ukuthi le ngane le ngedwa. Shonele wawa. Thatha. Sala nayo. Ubani? Ubani lo? Ubhuti abahlala kuleli gumbi leli. Hayi. Awasekho sokuhlala mina manje. Hawu. Oh. Wanyamalala kanjena kubaba wakho. Ma, Yonke leminyaka ngizulazula mina. Ma. Ufuna ungitshela ndoda la? Iyona lena. Isona lesi sahluleki lesi. Esangishiya mina. Ukuthi ngizibonele mntanami, ukuthi ngizikhulisele wena. Wangishiya, Hayi ngeke. wangilahla. Hayi ngeke. La, Ayikho leyo. lempahla le. Uthethela. Lempahla le. Uthethela. Wangishiya nomntwana. Wangishiya nengane. Yangilahla mina ukuthi ngisale ngiyisibonela. Ma. Ngizama Akwazi ma lona. Lona. ngizama ngizikhulisela wena. Wangishiya nomntwana wena. Wangilahla wena ukuthi ngizikhulisele mina. Wangishiya wena kahle mntanami wena Sikhotheni. Ngisala ngiyazibonela mina. Ngisala ngiyazibonela mina. Ngisala ngiyazibonela nomntwana. Ngisala ngiyazibonela. Ay. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Yo, my sister. Yo, lesikokwana sakho sengibulala amehlo blind. Ukhuluma ngani manje? Yo. Ushiya ngephepha spray kumanje amehlo amafutha bhe. Hayi ngeke kuzomele ubhadale sister. Hayibo. Hawu, ngeke ngiyenze mina leyo nto inkinga yakho futhi leyo. Wena ukusho bakuthi ungabi veg. Hayibo, bengazi kani ukuthi loya muntu uphethe iphepha spray mina. Okay, mina befane ngazi ngani ukuthi uphethe pepper spray. Hawu, usuthe wena lento izobalula ngithi wena ujwayele ukubamba ogogo lapha mebehola igrant. Akuselalela phela ngisho ukuthi kubiculo lakho leli indaba ufuna ungifake etorini. Kuyadependa bhuti. Uzonginika yini lento engikuthumela noma cha? Mina phela. Hayi ke ma sister iyashoda le mali. Ungazongisanganela wena iyona mali esivumelane ngayo nje leyo. Yaw, le chicken meat ecishwa ngifake yona ubuya usangishaya ngisho nangelamzanyana nje. Ngizokufuqa ngenqindi wena mfana ungangijwayeli kabi mina. Awusho wena. Wena le ndoda ebingenza ngingasazi ukuthi ngubani. Ngingazazi ukuthi ngiyaphuma noma ngiyangena yonke le minyaka. He? Ngikhuluma nawe wena mani. Wena ubuwazi ukuthi ngubani? He? Usileka nami zonke lezi nsuku. Uphambana nami la kanti ngiyazi ukuthi ngubani. Yabo wena, udoti westaff wena. Udoti westaff wena. Ngithi udoti ngcono kunawe. Uyinja wena. Uyinja. Bhuti. Uyayikholwa yonke lento? Nawe mntakabawo. Ubuwazi wakhetha ungangitsheli. Skidi. Ubuwazi wakhetha ungangitsheli. Yabona ke wena. Wena kubona bonke abantu wena. Wena wazi kahle ukuthi lento kababa ibiyinhle kanjani ngaphakathi. Bengibhodla kuwe man. Yazi bhuti bengivuka usuku nosuku ngiyibuza impendulo lokuthi lo muntu ngabe ubani wakwabani. Kanti ngabe umuntu unjani wena? Ngiyafana nale nja wena. Uyixoki man. Uyixoki. Skip. Hawu. Awungcolile lo mama. Yo. Bhuti. Bhuti lalela. Hey hey hey, ungazongibiza ngaleyo nto wena. Ayikho into ozoyisho kumina wena ezoshintsha lento eyenzekile. Akekho ubhuti ofihla into enje. Kanti uvuka zonke iy'nsuku la wenza ngathi yonke into ilungile. Uyixoki wena. Loya hawu. Awuyeke usigidi phansi. Umuntu okumele ngabe umkwatelela. Wena. Khuluma ngokukwata. Ukhuluma ngokukwata. Anginalo ngishizwe elingachaza indlela engizizwa ngayo ngawe wena. Indlela engizizwa ngayo njengamanje. Wazongitshela ngokukwata la. Kodwa usigida kangendawo. Umuntu owenze iphutha la. Oh uyasazi. Uyasazi. Uyinja. Aman. Hawu. Ikhanda lento. Hlakaza ikhanda. Hlakaza ikhanda wena. Ikhanda lelo hlakaza. Hayibo. Kahle. Kahle Hlakaza mama. ikhanda wena. Awuyazi indlela engizizwa ngayo ngawe wena. Awuyazi into eyenze kumina wena. Yazi. Ungazongikhulumela inyongo wena. Ungazongikhulumela inyongo wena. Mbulale. Hayibo. Ngiphinde futhi. Yabona lo, wena thola ngaphezu kwalo ngomnika kona. Ukuthi umshaye, umshaye. Ngiyeke ma. Ngiyeke. Ngiyeke. Ngiyeke ngimshaye. Ngiyeke. Ngiyeke. Hayi wena. Ngiyeke. Uyabona wena. Ngiyeke. Ngiyeke. Sathane. Makhehle azodinga naye. Kuyomqoqa kuhle. Ngiyeke. Godoyi. Makhehle azongikhombisa impilo lo. Sathane. Lo mfana. Hawu. Ayikho into ozoyisho kumina wena. Kusukela namhlanje angifune lutho oluzongihlanganisa nawe. Bhuti. Bhuti. Lalela la wena. Sikhotheni. Uma ke waphinda nje futhi wacabanga ukunyamalala uyangizwa? Wacabanga ukubaleka noma ungaya esihogweni. Ngiyokufuna ngize ngikuthole ngoba wena ngeke uze uye ezulwini wena uyangizwa? Sathane. Hayi bo. Mama Dlala. Engathi awukho nje right girl. Kwenza njani? Yo, Fikile, ngiyokhola into esenzakele kumina. Hayi bo, musuku ungithusa wena, kwenzakaleni? Sengibanje inkunzi ngaphatha ifoni yami. Hayi unamanga. Hayibo yini ubukephi ngasikhathini? Lento eyenzeke nje ngihambile emgaqweni ngiqeda ukukhuluma noMrs Ngema, ngiya komama laba besigungu. Kwavele nje kwaqhamuka iphara nje esikhaleni elingcolele lathatha ifoni yami. Hey, ngixwayisa ngokuzwa indaba ezibuhlungu kanjena mama Dlala. Yabona futhi kube kuthiwa bengayiphethe i-pepper spray, ngabe kukhulunywe kuyo, ngabe liqedile ngami liphara. Hayi. Umuntu akasaphephile la kamashu manje. Mengasakwazi nokuhamba nje emini kabha emgaqweni. Hayi cha ngeke. Yazi angikaze ngacabanga ukuthi ngingehlakalelwa isehlo esikanje empilweni yami, angikaze. Uyazini amaphoyisa ngempela sekumele ayingeneleleke le ndaba yobugebengu. Sekukuningi. Usakhuluma ngamaphoyisa, angivele ngiye khona emaphoyiseni. Ngobani? Fanele kufikile ngovula icala emaphoyiseni. Leli le foni ihambe nayo yonke into yami ifikile. Mhlawumbe amaphoyisa angathatha iy'nyathelo ayi-trace le foni ukuthi Yazi mama Dlala. Ngifuna ukukhohlisa sisi. Uzobe umusha isikhathi sakho. Yabona amaphoyisa njengamanje anamakhesi aserious kabadela nawo. Futhi-ke nje ifoni yakhe ngiyacabanga ukuthi ayikho nokuba khona la sebeyidayisile. I'm sure nje lapha intata ko-Pine Town manje. Uyofikile yazi ungasho uliphinde. Mhlawumbe leli phara selidayisile le foni, layidayisa imali encane ukuze likwazi ukuthi lithenge iwunga. Bengicela ungiboleka nje ifoni yakho bandla, ngifuna nje ukuthola ukuthi isasebenza yini. Oh ayi. Ayikho inkinga. Naso ke nje. Ankulunkulu wami Jesu. Hawe manje sifoni yami. Hawe maNkulunkulu wami Jesu. Hawe ma. Hawe ma Jesu. Yo. Cha kodwa mina ke nje uyangidida ngempela kwesinye isikhathi uMrs Madlala. Yazi uvela aqhamuke nezinto nje engazi ukuthi useyithathaphi. Avele nje athathe yonke into ayenze isekisi. UMrs Madlala uyisekisi nje. Usho ukuthini uma usuyisekisa? Kube uyazi. Uthi usibunu ufikile bayayibandakanya. Ngepho. Hayibo. Nona uyibona into wrong lapho? Hawu. Ma, uSibu noFikile bakwi relationship nje vele bazoyibandakanya. Futhi ke kabakithi uSibu akazafihle lutho. Ubike nje phambi kwebandla lonke ukuthi uzomthatha ufikile amshade. Futhi akabaqali ke vele ukujola ke bakwethu uSibuwe noFikile even before ahambe bebethandana. Okusho ukuthi lento enisola ukuthi bayenza kade baqala ukuyenza. No, hayibo. Usibu phela ngaleso sikhathi wayengakabi umfundisi. Izinto zishintshile phela manje. Usewumfundisi yena. Uma phambi kwebandla ashumayele. Akakwazi ukuthi ashumayele bese yena futhi ajika angakwenzi okulungile. Ingakho nje mina ngithi angimkhona uMrs Madlala. Imake okusho ukuthi aninaso isiqiniseko sokuthi bayenza yini lento enithi bayenza. Hayi phela uMrs Madlala uthe unabo ubufakazi. Ubufakazi. Uthe unevideo. Eheni. Ivideo. Imake kune video yafikile noSibu bephuzana. Mina nje kodwa ngithe nje ngifuna ngisho ukuyibuka, ngifuna ukubukela umanyala. Hayibo wenze kahle. Uyacabanga nje sefanele ubonane noSibu manje emva kokuthi umbone enqunu kwivideo. Cha uyisizile ngempela ke futhi ma. Kunezinto engamelanga nje vele ukuthi uyibone nje nangamehla akho futhi wena uyazi ke. Ha, welili. Yilento nami engimtshele yona uMrs Madlala ukuthi nje. Awufuni ukubuka wena. Hayi. Kodwa ke bakwethu niyamsola yini ngempela ngempela uSibu? Phela ukuthi manje usewumfundisi akusho ukuthi angeke azabe nemizwa. Phela imizwa ayinyamalali nje ayipheli ngoba nakho usuyasonta. Uwumuntu phela naba abantu bobabili. Wenona, ingakho kukhona lento ethiwa umshado. Ukuyibandakanya okwabantu abashadile bantu abami. Nakubafundisi ke futhi kuhamba ngalolo hlobo ukuthi ukuyibandakanya okwabantu asebeshadile. Akakwazi phela yena ukuthi afike enze izinto zakhe la aphinde ame phambi kwabazalwane futhi ashumayele. Hawu. Kodwa ke hayi mina vele ke umngane wakho angimkholwa. Yamazi vele mama Dlala ubuya ngabi ke naleqiniso. Mhlambe nje akasamkhonzile ufikile futhi ekhathele ukuhlala naye lapha yini kulela kopi abahlala kulona. Hayi kona-ke asazi. Hey, hey, izinto zamangaza. Isigidi. Ah. Uke wazama kodwa mhlawumbe ukumshayela ucingo. Cha. Kungani? Uyazithola lapha ingcingo zami akayiphenduli. Mhlawumbe lakho uzoliphendula ucingo. Hlisa umoya mama, ungaze uphakanyelwe ushukela. Nkosi yami. Ngehlisa umoya kanjani? Indodana yami kukuphela kwayo Sigidi. Umzinye ubulala wami. Angimazi ukuthi ukephi. Maye. Mhlawumbe akukhona nje ufihle ikhanda la kwabanye abantu bakhe la hostel. Utshele wena lokho? Cha kodwa ke ngiyazi ukuthi uphila kanjani. Musa ukukhuluma into ongayazi. Yabona nje manje mhlambe udindilisele lapha ndawana thizeni usefile thina sazi sihlezi lapha sazi. Yabona futhi lento. Kungenxa yakho wena Sigidi. Hawu. Ngiyakutshela. Ma uhawu indoda ekhulile. Uyayazi into ayenzayo. Kodwa ke ngiyazi ukuthi uzophinda abuye la endlini. Futhi ke bengifuna ukumtshela ngayo yonke lento le. Inkinga bengazi ukuthi ngizoyiqala lapho. Umtshela kanjani nje umuntu into efana nayo le? Lalela la wena. Ngisho ngabe kuthiwa bekhona umzuzu omhlanu sewazi le ndaba. Bekumele ukuthi umtshele. Wena sihlala nawe la endlini, sihlala nawe uthule neyimfihlo lapha. Wena umkhapheli wena. Uyabona futhi njengamanje indodana yami ihambile ngenxa yakho ngoba wena uJudas. Ngizamile ukumtshela uPondo ukuthi atshene uhawu iqiniso. Ungabile bemele ngenze njani? Ngikukho ikhethe elidala empandle ngiphushele hostela ukukhuluma indaba zalo ngafuni. Futhi ke ngiyesona yonke lento. Yazi uhawu ngabe ngamtshela wasekuqaleni ngiqale kuyizwa lento. Bengamelanga ayithole ngale ndlela athole ngayo. Hawu, mfana wami. Hawu. Gold. Modala. Ah, ngicela ukubuza la. Ah, bengithi ngibuze ngo Father Uzondo. Uzondo yena kuphela umuntu engizwisisayo la kule ndawo. Mina naye ithupha siyokwayini. Ngabe yazi ukuthi kuphi? Uhambile. Hambile. Ehe bamtransferele medium A. Hayi badlala ngoZondo labantu man. Umuntu one experience engaka uZondo ufunani medium A. Yododwa sala bafana. Ubengekaze akusize ngalutho ke noma ngathi ubekhona la. Bengekakwazi ukukuvikela. Lalela. Ngizulelwa amanqe mina. Khanda lakho. Nabantu abakufuna kagoqanyawo. Futhi ngeke baze bayeke until bakuthole. Bangazama namhlanje bahluleke. Kodwa nakusasa bazokufuna. Ubani lo ngifuna ngifihle wena? Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho kudzimnyama basinje. Upholisa umacala wami wena. Udenga ukuthi ngizoyijinda nje la Eh lesinyefu somacala wakho mama ngisho besifuna ukubholisa. Yalazi nabantu bakamhlongo nini. Oshintsha duze nini. Wenze njani manje la? Hayibo. Hayi yehlisani umoya manje. Wenze njani manje?